You can never imagine 3 papers ukuthi kungaze kube incwadi. So istory sami siqala lapho ukuthi uma umuntu ethatha intambo ezihenga usuke lahlekelwe ithemba nokusi understand ivalue yakhe. Nge teenage pregnancy ukuthi abantwana they get so easily tempted into falling pregnant ngenxa hayi ukuthi iphutha kodwa ngenxa uhehwa imali uhulumeni asuke wayiveza ukuthiwa imali yeqolo ngithe ngiyamuzwa uyangqongqoza ekameleni lami hayi wokwenze njani hayi aunty uNkulunkulu uyakhuluma ngithi mina uthini ngake ngathi ngivele esontweni one day ijule kabi lento engizoyisho ngangizivele esonto ngangena egarage. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibonge umoya ongcwele ubukhona bakhe, ipresence yakhe qala. Siyabonga nje ngoba konke sigayidwa nguye, sisizwa nguye kukho konke sikwenzayo. Bese ngiphinde ngibonga abangcwele, ngibingelele nje kuzona zonke indawo. Mhlawumbe uyaqala ukuhlana nale channel, ngizothi mina ungasashintshi ungayindawo. La ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiyakholwa ukuthi sothi siqeda la yobusizakela impela. Siyanibingelela nje, siyabonga ukuthi niya subscribe, siyabonga ngama comments amahle, siyabonga ngokulike abazalwane ekuningi, isupport yonke niyenzayo nakuma channel members. Siyanibonga nje kakhulu, inkosi iqhubeke inigcine nenze kahle nonke nangemikhuleko kuningi, omunye nomunye isupport ayenzayo, siyabonga kakhulu. Namhlanje as usual angikho kungedwa, ngihlala nje nginabazalwane abathunywa inkosi ibaletha phakathi kwethu. Namhlanje nginomama la, umama uIrene Miyingwa ukhona phakathi kwethu. Ngizothi nje ake siqale simamkele, simbingelele. Siyabonga mama ukuba khona. Yebo. Nami ngiyajabula ukuzibona ngila. Amen. Isifiso sami. Yebo. Ngiyazi impela ukuthi usuka kude la uqhamuka khona, but sibonga nje ukuthi ukwazile uhambe kahle wazwafika ngenhloso ethile yokuthi une message ozoyidlulisa. Konke ke nje inkosi ekubeke kuwena ukuthi uzokudlulisa. Okunye nje engakusho ukuthi ukhuleke ube sekhaya lana, like ekhaya nje siyakhuleka nje impela nje sixoxe konke. Yebo, nawe nje ukhuleke. Amen. Ngiyabona ukuthi futhi uyi-author, kuningi nje kahle zokushare. Bazalwane bayabona namhlanje ne-setup ithe ukuhluka kunebhena, khomba khona nje ukuthi kuningi nje sisazokhuluma ngakho namhlanje. But ke ake siqale nje la mama before siye kude, ke simthole kuqala ukuthi umama Irene Miyingwa ubani. Iyayibe yinhle leyo background leyo yokuthi umuntu simazi ukuthi masiqhubeka silokhu si-engage naye sesiyamazi ukuthi umuntu kanje. Ngiyabonga. Umama Irene, yebo, kahle nguMandukude. Yebo.
intokazi yakwaNteyi ifani yami yokuzalwa. Yebo. Kodwa okubalekile engicathi kona okwenze ngagcina ngizofika la. Isinqumo engasithatha sokuba ngibe umntwana kaNkuluNkulu. Amen. So ukuba nguyeke kube nejeni nama engagements athile uNkulunkulu aba nawo nami maqondana nomsebenzi wakhe. Yebo. Ngaphenduka kama late 70s but ngo1981 uNkulunkulu wasebeka ukuthi ngishumayele ivangeli. Well, I did that. Kwase kuthi ngo1994 emva koba ngenze izifundo zobufundisi ngagcotshwa as umfundisi. Yebo. Ngokwami ngangicala ukuthi sekuphelile but kuthe ngisahleli one day ngizivelela nje emsebenzini ngangutisha. Yebo. Ngivele emsebenzini kwakukhona umama simthathe azosenzela iwashing. Yebo. Umama wangakhona egama lakhe. Ngathi mangifika ngivele emsebenzini lo mama wangihlangabeza eminyango. Wabuza kumina ukuthi yini le lapha ya. Those were papers engangiwabhalile about 2 or 3 la ngangibhala khona ama consents enginawo ngeyouth. La ngangiyibona iphela phambi kwami njengotisha. I'm sure abantu bazokwazi ukuthi oyena umuntu uspends a lot of time nabantwana uthisha esikoleni. Yebo. So inhliziyo yami yayibhlungu kusukela esikhathini ze-HIV and AIDS ngibona abantwana abangenabazali bekhula bengenayo guidance. Yebo. So kwahamba nganento engisijotha down ngokuziqaphela ngazibhala ephepheni ngangilibeke nje khoneni ekhaya. Yebo. Kodwa it so happened ngalolo suku I think kwakusenga 2 or 3 papers wangihlangabeza lo mama eminyango kwakungumama Phuka. Wathi kumina mama yini le lapha ekhoneni. Kwasho ukuthi ngijaha ukuya endlini encane ngamdlula. Ngithe mangiphuma endlini encane wayesevele eminyango ethi angifuni ngize ngikhohlwe. Lo mama wayengakwazi ukubhala igama lakhe kodwa nalento ngangiyibhale ngeEnglish kodwa wathi uthe emini ekhuleka ngoba wayengumzalwane edamane breaker entweni ayenza yakhuleka wathi uNkulunkulu uthe ngikutshele uyigcine le nto is going to help this nation. Ngavele ngahleka ngoba ngangingacabangi you can never imagine 3 papers ukuthi kungaze kube incwadi. So istory sami siqala lapho ukuthi lawo maphepha ahamba kwakhona ofika uyifunda bangangiqhubeka ngibhala ngibeka kwakhona othi ayibo lento kuba ibonakala nomqondo. Why don't you make it a CD, a motivational CD by information efana ifike kubantu. Ayengagxuma ngayenza ke lo CD kodwa yayincike kakhulu igcizelela kubantu besifazane. Up until one day ngathi ngizwela ama robot ngamiswa abafana ababili abangama teenagers. Yes. But ma aunties sibonile silalelile CD yakho but engathi kule CD awubenzanga ubulungisa because you are talking to women, you are talking to girls. What about us? Ngoba noma ngabe ungaba protective over amantombazana uwanakekele but ekugcineni kosuku ukuze impilo yawo iqhubeke bayasidinga. So guide bona what about us? So kwahamba ke emva kweminyaka emibili uNkulunkulu wayivusa lento ukuthi wawubeka nomyalezo ongowabafana. So it ended up being a book. Wow. Yep. Ethi Restoration of the Lost Foundation. Ngitheke ngisengiqedile lencwadi. Yebo. Yabuya le yanto futhi eyayishiwo. Yes, eyayishiwo ukuthi lento it's going to help this nation. Yep. Umongcelo wangikhumbuza uba hayibo lento le now it has become a book. Kanti ngangimhlekile owayekade ethi incwadi amaphepha amathathu. So uma isincwadi ngacabanga ukuthi ngihambe ngiyise ku president Xhoxa ngoba ngangifuna ukuthi ingene kwi country nje. Yes. Ngithe ngisazama ukubona upresident waleso sikhathi kwangenzeka. Ngahamba ngaye officeini
kwa National kumama Angie Motshekga bafika khona bayithatha lencwadi bayamkela bathi izongena ezikoleni ayizange ingene kodwa. So inhliziyo yami ke yaba nabo lobu buhlungu up until I met ubaba uDBZ Ntuli askesi wala ePretoria wayifunda yena wathi ubona ukuthi ngiselfish ngoba njengoba ngiyibhale ngesingisi lencwadi kusho ukuthi ngibhalela only the English speaking people, what about my own nation? So ngase ngiyamcela ke ukuthi angitranslateele okwenze yagcina isitholakala ke manje ithi sibuyisela isisekelo esilahlekile. Yebo. Yes. Kuthema seyikhona ngesizulu. Yebo. Ngaba nothando lokuthi ayibe khona nangesixhosa. Ngesixhosa ithi ke ibuyambo. Yebo. Yes. Iyatholakala, a few libraries do have it. Yebo. Yes. Kuma province athile. And incwadi okhuluma ngazo yizo lesi. Ngilena enye yazo ibuyambo ngifuna yona ke manje because ngeke ngayibona. Yebo. Nale futhi. Yes. Mhlawumbe mangashare nje ukuthi kuthiwani kulezi incwadi. Yes please. Into eyayisenhlizweni yami ukuthi abantwana are confused. Ngenxa yokuthi bathe befuna ukuba nabazali abangaba nabo balahleka ngesikhathi sengculaza kwagcina khona amakhaya abantwana labezikhulisa bona. So lencwadi ine information yonke umzali ebengaba nayo grooming ingane yakhe esakhulayo. Yebo. Kwakhula futhi kimi ngiqhubeka ngibhala iconcern ethi sekwande kakhulu abantwana abakhuliswa omama bengekho baba. Yebo. Yes, nakhona the father side is lacking. Abafana abana information bafana baphile kanjani. Siqhamuka sesibasola without ukuba sikwazi ukubanika information ke ubaba abezoyiletha. Yebo. So namantombazana ngokunjalo amanye akhuliswa obaba omama bengekho. Nabo ke sibanika information that they are supposed to have received from their mothers if they were mothers. It's a very rich book ukuthi nami mangifunda kube khona kimi ukuthi ayibo uthi mina lwayibhala lencwadi. Yebo impela. Ngoba kuyacaca ukuthi ngangiyibhala under the leadership or the guidance of the Holy Spirit. Amen. Yes. Mhlawumbe mangashare nje izihloko ezimbalwa. Yes. Ngikhuluma both to boys and girls. Ngitshala i-positive self-esteem. Ukuzethemba, ukuzi-understanda i-value yakhe, ingane intombazane nengane yomfana. Sizokhumbula ukuthi uma umuntu ethatha intambo ezihenga usuke lahlekelwe ithemba nokuzi-understand i-value yakhe. So la kule ncwadi ngibuyisa i-value nokuzethemba of a boy child and of a girl child kwi society ukuze umntwana ahlale njalo ecabanga positive ngempilo yakhe futhi ezibona ukuthi unevalue not only kwi family yakhe but kwi community kwi society, you know, uyazibona ukuthi ubaleka ngakanani. Qhubeka ke futhi lencwadi ichaze ngokuthi kumele ikusasa lakho lilungiselele ukuthi ufunde. Ziningi izinto ezenza abantwana bangakuthathi serious indaba yokufunda. Noma baqale ngento zokugcina. Kuyachaza la kule ncwadi ukuthi what is the benefit? Uhluke ngani wena ofundile kunomuntu ongafundile? Senikhula senilapha ko 20-30 years kuzokwenzekani kuwena ongafundanga na kuwena ofunda opportunities avelela umuntu ofundile nangasoza wanuke umuntu owabaleka isikole. Yes. Like nje ekufundeni ngibalula izinto ezinjengokuthi
uzithola une opportunity ye subsidy ukuthola indlu Yes. ngaphandle kokukhandleka uhlale unethezeke nomndeni wakho ungena mhlawumbe indlu ye1 million bekuzobiza so many years ukuhlanganisela i-million but uma ufundile uyakwazi ukuthola isubsidy. Yebo. Kuphinde futhi uma ufundile uyakwazi ukuthola i-medical aid ukuthi noma kuthiwa nayi ingozi ivelile wena ngenxa ye-medical aid kukhishwa ngisho indies helicopters izokuthatha ikutakule akusho wena kusho imali yakho oyibekelwe through i-medical aid. Yebo. So ngamathuba lawo plus ke futhi mawufundile ngiyachazela ukuthi uyahlonishwa. Yebo. Uhlonishela ukuthi ungumuntu ofundile. Ake ngifanekise-ke njengothisha if wawungiprincipal noma ngabe usuhlele ekhaya kodwa alipheli igama lokuthi kukwathisha omkhulu. Uma ngabe wawungunesi alipheli igama lapho ukuthi kwa-sister sibanibani laphayana ngenxa yamathuba owanakayo. Ngiphinde futhi ngiluleke ngento ethi nge-teenage pregnancy ukuthi abantwana they get so easily tempted into falling pregnant ngenxa hayi ukuthi iphutha kodwa ngenxa uhehwa imali uhulumeni asuke wayiveza ukuthiwa imali yeqolo. Uma usubhekisisa leya mali incane compared to izindleko. Yes. Sebenzisana ke nama nurse uma sizoya ezikoleni wona afika achaze ke asabalale ukuthi kwenzekani emzimbeni we-teenager uma izoba exposed at an early age kuma sexual activities. Kugcina sekungenelela nezifo ezinjengo cancer uma ngabe ungumntana othi usemncane uqalelele ukuba active sexually. Yes. Abantwana ke siye sibafundise basihamba as a team sibafundisa ngebenefit yomntwana otholakala sekushadiwe. Umuntu sewenze wonke amalungiselelo empilo ukuthi lo mntwana uzoba nabantu ababili abamthandayo. Lo mntwana unabantu ababili abakhathalela impilo yakhe. Lo mntwana noma ephakathi kwezinye izingane ukhuluma ngobaba nomama bese kuthi wena ovelo wagxuma wathola ingane yakho izolokwana ikubuzile kanti ma uphi ubaba. You know sichaza nokuthi ingane uma ngabe ulindile kwaze kwafika umshado ngaleyo ndlela uyenzela uba ithola isibongo esiqondile. Yes, uzokwazi ukuyitshela nayo futhi izoyiqhenya ngokuthi mina ngingowakwaMkhize kokhabazela kobani izodamana abazali beyithopha nje ekhaya ibe naloko ukuzethemba. Bese kuthi ke uma abantwana befika noma isesikoleni le etholakala emshadweni iba nako ukwehluka ngoba ikhuluma ngobaba noma kodwa lo ozelwe yedwa uba nako ukuzenyeza ukuthi ayibo lona mami nowambaba uphi. You know noma kuzwe emhlanganweni thola ukuthi lona abazali okushadiwe kuzubaba kuzuma ngenye imini kuzubaba ngenye imini kuzuma ngenye imini ulandwa imoto kababa ngenye ulanda imoto kumnandi nje empilweni yakhe. Lo otholakala kushadiwe siluleka ke lapha abantwana abawulindi umshado. Okay, uma kumntwana engasawulindanga umshado akube ukuthi uzoyithola lengane senawo ama-means ukuyikhulisa. Ngoba ekugcineni uma lengane ezoyithola engena ama-means ukuyikhulisa uletha intandane emhlabeni umuntu ozofika ahlupheke ngoba bengalungiselelwe idingo bekubhekeke imali yeqolo kodwa zingalungiselelwanga izidingo zakhe. Kuliqiniso ukuthi akuthina sonke akubona bonke abantu abawumisela umshado kodwa siye sithi nje ake ulinde phela uze ube nento lo mntwana azoyidla
Yes. ube nento yokuthi lo mntwana uzoba nalikhaya ube nento yokuthi lo mntwana uzofunda Yebo. kunakekeleke idingo zakhe ngoba abanye ngenxa yokuswela ugcina isikole siyeka Hey. ngenxa ukuthi umzali le mali yeqolo ayenele ukubhekana nezidingo zakhe nasekugqokeni mayiziqhathanisa nabanye abantwana ikhona inkinga Yebo impela. kumenza azizwele enokuzenyeza Yebo. sikhuluma kabanzi ke nangendaba ye-suicide Oh. ukuthi ungathathi isinqumo sokuyibulala ngoba kokuqala njengoba uzibulala nje awuyazi impilo yakuyo ngale it's another world Yebo. ongazange uyilungiselele so kubalulekile ukuthi uyibheke impilo ngoba uma kukumbi namhlanje kusasa wazi kuzobe kunjani Yebo. so sikhuluma ngalezo zinto siluleka ngenhlonipho ukuthi ake umhloniphe umzali lo wakho ake uthi mawuphuma esikoleni umshiye ejabula ngoba le yanhliziyo yakhe la ejabula khona ukwakhela izinto ezinhle nezibusiso la uyakhona Yebo. umzali nomethule uyakhuluma uma wenze kahle ukuphelezela ngezibusiso Yebo. uthi inkosi engathi ungamgcina lo mntwana ngiyafisa ukuthi aphumelele empilweni kanti uma ngabe uzomshiya ehluthukile le yanhliziyo yakhe embi ayikudalela inhlanhla as you continue even nangosuku Yebo. siyakhuluma kabanzi ngenhlonipho sikhuluma nangeyidakamizwa in details masifike esikoleni ukuthi zenzani emzimbeni Yebo. zenzani emzimbeni womntwana esakhula Yebo. zidala monakalo muni emzimbeni wakhe kuze kufike la khona impilo yakhe iphupha iphela Yebo. abafana sibe nokuthi kubona sibakhuthaze ukuthi bayizinsika zezwe lethu Yebo. sakha lento kubona ukuthi bazi ukuthi if you are a boy uthi ekhaya makuza intombazane kuyajatshulwa kodwa uma abazali bebusiswe ngomfana bajabula kakhulu ngoba bathi into ezokwenzeka la isibongo sizoqhubeka Yebo. Yebo. futhi sibafundisa izinto ezu3 ezibalekile ukuthi as a boy child you must know ukuthi kusemahlombe akho udalelwe to be a protector a provider and a lover Yebo. sithi lento mayihlale enhlizweni yakho ukuthi ave ukhona nje kuphela kodwa ukhonela ukuthi ngisho usakhula ngumfana uma ngabe uba bengekho Yes. kufanele mangena iphara ugquma uhlale Yebo. elizontshontsha because wena wenziwe ngendlela ukuthi ufanele uprotect uqala usemncane ke lento kangoba khona abafana baze bashiya isikole uma benezingane zakubo ezincane beyozama amatoho ukuze phela kunakekeleke that is a boy ukuthi you've got to live to be a protector a provider and a lover qala emndenini uthande uma wakho nezingane zakini uziprotecte busu uyazithanda upracticeela ukuthi kuzothi mawusumdala ke you will have your own family and you will have to love your family. Yes so siyabagruma ukuthi mabazi bane value khona naleya ndawo esiqota ezwini ethi when the calculations were made nkathi uIsrael ephuma eGibhite kuthiwa uma kubalwa kuthiwa there were 600,000 people abaphuma akubalwa lapho abesifazana akubalwa izingane kubalwa only the males so okusho ukuthi nasenhlizweni kaThixo ayingoba bengabalekile besifazana kodwa babalulekile abantu besilisa ngoba na creation waqalwa ngabo so once you are a boy you must know ukuthi you have got a role to play. Amen. You've got a role to play within your family, a role to play kwi community kwi society kuninto ezilindelekile ukuthi uzenze njengokuthi nje when you grow up osisi bakho bangangabuza ukuthi bashada nini kodwa wena banesibindi abantu ngoba phela uma
i-community yanda izokwanda ngenxa yakho ngoba usukile waxoxa nomuntu othile wakhokha wenza izimfanelo ukuze siqhubeke isibongo sakho iqhubeke i-community ukhuliswa ekhaya ukhuliswa futhi nokuthi ube ngumuntu oyisidingo ngerole ozoyidlala ku-community kufike nomuntu uma kukhona i-challenge ekhona athi umuntu hayi ngisacela ukubona indoda yala ekhaya abadlule babhekile abanye ngoba unento ethi indoda ngumuntu ozoba umgogodla futhi nomele izwe kunjalo so ngokuyala kaNkuluNkulu amen so nje siyakhuluma ngezinto zezempilo kutheke sengihleli ngidikibele ukuthi lencwadi ayingenanga ezindaweni njengoba bethekisile yes ayingenanga ngahlala ngaqhubeka nomsebenzi wami wokubhala incwadi wazi uNkulunkulu wathumela umprofeti ekhaya ngizihlalele ukufika ke lo mprofeti wayengaqondile ukuzohlala kwami kodwa uthi wayeqhamuka eThekwini exabene noNkulunkulu empilweni yakhe eqonda ukuthi fanele aka ekhaya ayozifuna ngoba wayengasatholi ngisho umsebenzi impilo yakhe sibheke ezantsi uthi wathi edlula leko mzinto esiya kubo eEastern Cape waqala umoya ongcwele wakhuluma wathi izimpendulo zalento exakile awuzukuzithola kini kodwa uzozithola kamyinga ke isekhaya ayike uthi la liqina ngokuya esondele ePortshepstone uthi wathema sezofika ePortshepstone wavele wehlisa impahla wayishiya kwenye indawo kuthiwa Oribi Gorge ngathi ngiyambona mina ngokuyiSunday afternoon uyafika waxoxa hayibo aunty ngingu-aunty wakhe ke ngokobuhlobo ngingudade wabo uyise kodwa ke ngokwezindlu yes hayibo aunty uNkulunkulu ungenzela isimanga la mina umthetho wami imithwalo wami ngishiye endaweni ethile ngiya eBizana kodwa uNkulunkulu ungihlalele ngokuthi izimpendulo zento engixakile kulesi sikhathi azikho ekhaya zila ekhaya ayi nami ngazikhalela ngathi hayi ngeke lendlu yami ayikho nkulu ngokwenele yindlu yomuntu osincedisayo ikamelo eli bedroom kube sekuba yindlu yomuntu yabantwana nxa bevalile so anginayo indawo rather ngizomana ufika ama weekends sikhuleke wavele wahlala umfana wangakahambi kwahamba isikhathi kwathi ukuphela uhleli ngamphukudla waqhubeka umfana wahlala washithi manje ilanga liyashona ngabona lo muntu akazuhamba lo ngagcina sengithi ayikulungileke ilandi impahla zakho usobona hayi ke nembalo wasilanda ke saqala ke sakhuleka ke sikhulekela i-breakthrough yalento inkinga ayina ngoba wayenento ukuthi wayeka umsebenzi uma sewuyekile umsebenzi wavele wangaphinde ke amukelwe endawo wangaphinda ngisho ama-applications so sesihleli ke ndawonye sikhuleka qala ke ama-applications aphendulwa you know why apply ne-tendering nakhona kwaqala kwaresponda uthe ngenyanga yesithathu sathi sivela kwi-prayer ka-4 o'clock in the morning ngithi mase siyakhuleka e-dining room bese umuntu aphindele ekameleni lakhe uqhubeka nokulala ngithe ngiyamuzwa uyangqongqoza ekameleni lami hayi wokwenze njani hayi aunty uNkulunkulu uyakhuluma ngithi mina uthini uthi angikubuza ukuthi njengoba uhlezi la ekhaya nje uzinzile urelaxile ngabe into uNkulunkulu abe kuthumele yona kule generation uyiqedile na hayi ngakhipha ke izinto zami ngamchazela nje kabanzi ukuthi hey ngazami NPO akuzange kulunge manje nje ngicela nje uvele uphole ngaleyo nto bayikho into engizoyenza ngoba ngazama nencwadi okuyona yona indaba yayisukela kuyo ngazama kodwa nje hayi akuzange kuphumelele ngakho ngihleli ke futhi noNkulunkulu uyazi wathi wahamba olala kwadlula iviki leqani lesibili ngithe ngiyabona again masibuya kuprayer uyangqongqoza yini hayi libelesele aunty libelesele kuthiwa ngibuzona lo mbuzo ba njengoba ulala uvuka nje
uzenzele imisebenzi ngabe into uNkulunkulu akulethela ngile generation usuqedile yini kuyenza hayi kwasho ukuthi manje nami ngiqala ngiphendula ngola kanti isibanibani ufuna kanti ngiphendule ngithini ngoba manje ngakuchazela yonke into yebo wathi yena anti ngicela ngoba mina project manager ngikufundele ngicela ukubuza ukuthi isitifiketi eniphiwe unaso na ngathi nginaso wathi yena ngicela unginike ngithi uzosenzani uthi ngifuna ukuthi every day after breakfast mina ngiye library yes ngiyofunda kabanzi ukuthi ukuze ma usukuma uNkulunkulu eqale ekhuluma ngokuzokhuluma yebo wazi ukuthi uzophuma ngeyiphi direction ngaqonda ba hayi nanga umuntu engiphumusa khuthu ngamnika isitifiketi waqala from that day after breakfast siye library unjalo mayihamba uthi andingicela usala ukhuleke ukuze uNkulunkulu akunika idirection yes ukuthi mawusukuma manje njengobuhleli phansi uzokwenzani yebo hayi ke ngaqomba ngayi ngaphuma ogibeni la hayi ngaphuma ogibeni la ngaphuma ogibeni ngimnika isitifiketi ahlukane nami lo yebo kuthe ngeviki lesithathu eqhubeka njalo sihlukane kuseni emva kebreakfast uyahamba ashone library abuye futhi akabuya nginika ireport uthe sahambile uMongcelo wakhuluma esekhuluma kuwe yes uthi uMongcelo sukuma ke yebo uye eminyangweni wezemfundo yebo ufika ufuna abaphathi ubachazele ngendaba yalencwadi ubachazele nokuthi ufuna ukuhambela izikole ukhulume ini nani kodwa awuzuya lapho kuphela yes uzoya nasemnyangweni wezempilo ufika uchaze ngalencwadi qede ucela ukuthi uma usuhambela wena izikole ucela bakhipha umuntu wena uzokhuluma okungangawe naye akhuluma izinto zakwa health ezikulencwadi yebo uzoqhubeka futhi uye kwa DSD ngoba lapha encwadini kukhona into ehlanganisa umntwana ofundayo no DSD ukuthi umntwana akangayeki isikole ngoba na kwethi kuyahlushekwa ngithi ku DSD makafike ke yena athi sikhona uma khonto exakile ekhaya you are abused okanye awusazi uqhubeka nesikole ngenxa yendlala ekhona ekhaya fika kuthini so wathi kuMongcelo fanele ngihambe naye wakwa DSD uyaqhubeka uya SAPS uyothi ka SAPS ucela bazochazela izingane ngecrime nedanger yecrime yebo uyaqhubeka uya correctional uyothi ahamba nabo bazochazela izingane ukuthi impilo yasejele yimbi kanjani nokuthi ma ukwaba necriminal record mphumela mina owenzekayo maqondo ukuthi uphinde ube nekusasa lanto yeminwe ukuthi iminwe yakho yenza mase kuhlolwa kuthola ukuthi ngeke usaqasheka wena yebo so ke ngathi mangixoxela umntwana sasinaye esekitchen ngathi hayibo nanga uNkulunkulu ethi mangiphume kungenze kanje wathi lo mntwana hayibo uNkulunkulu impela okhulumayo ngaleyo ndlela futhi izokwenzeka lento yebo wathi lo bekade ehambile wabuya sengimnika ireport ngathi ngizoke ngiyitheste ke lento ngahamba ngaya kweeducation yes ngavela ngafike ngenzela incwadi ethi hamba nalomlayezo yonke idistrict wow ngaya kwa DSD nakhona ngenzela incwadi yebo ethi hamba yonke le district siyayivuma ipartnership nawe sizokunikeza abantu ozohamba nabo ezikoleni okay waqhamuka nowakwa health naye bangenzela incwadi amen baqhamuka nabakwa SAPS bangenzela incwadi wow baqhamuka nabakwa correctional bangenzela incwadi yeah so nje siqalile ke lento ngo 2018 yeah yes kwafika isikhathi so u2020 wafika ne COVID kwasho ukuthi umnyango wezemfundo wawukade usinikeze ukuthi singasebenzisa ama office abo ukuze masifuna ukwenza umhlangano no principal khona sizokwazi ukuhambela izikole ngama dates sivumelana kwasho ukuthi asikwazi ukusebenzisa kama office so sase sihamba siyocela indawo ke
kundaba ezitha wakamavundla ngasekhaya ngokubona ivalue yalomsebenzi Yebo. wasinikeza indawo Oh. kodwa sihleli naleyo ndawo ke okusilethela Yebo. sihleli naleyo ndawo sidinga the body of Christ noma abantwana bakaNkuluNkulu abangahle uNkulunkulu abathinte Yebo. ukuthi bawuxhase lo msebenzi ngoba uyaqhubeka nakwamanye ama province bayafisa ukuthi sizoba lontshela bafuna ukuqhubeka but manje sibanjwe izimali Oh yebo. ngoba masifike esikoleni sifike sifake izwi lenkosi Yebo. sichaze into ethi noma ngabe ungaba intombazana mhlambe uthi uziphethe kahle uyahlolwa kodwa uyayidinga iprotection kaNkuluNkulu Yebo. ngoba kuze kube khona abazozwa ukuthi ungumntwana ohlolwayo bakulalele ngale bakurape phelile njalo ubuntombi bakho so uyayidinga iprotection kaNkuluNkulu noma ngabe kuthiwa ke soyenzela imizamo ukuthi usigcine uhlolwe Yebo. siyachaza lento ukuthi umntwana kufanele abe namandla athile angancika kuwo noma eseyedwa Yebo. iprotection evela kuNkulunkulu sibe sesiqhubeka ke sifaka izeluleko ngenxa laba abantwana abangenabazali izeluleko ukuthi intoni edingakala uma ngumntwana njengokuthi into ethi nje uma ukhula awuzikhuleli uyakhuliswa Yebo. so mnake lo muntu noma ngabe sekwenze waphumelela mnake lo muntu okwenze wazibona uphumelele empilweni Yebo. mhloniphe mthande menzele kahle ngoba izwi alikhiphe emlonyeni lingakudalela ikusasa leyanto umntwana efanga abuyizwe ekhaya Yes. siyayitshala kulabantwana bayizintandane siyayitshala and iyangena ngoba sithola abantwana besibambe emgwaqweni Yebo. athi umntwana usangibona yini mem ngayibamba leyanto wafika leyanto enafika nayo esikoleni Wow. manje sekuwukuthi siyayibona impilo yabe iqhubeka Yebo. kanti nothisha bayasibamba bathi njengoba nithi nize ezinganeni le nkulumo yenu nathi yasisiza sikothisha Oh yebo. yes so kuhambe kwahamba kwakhona kothisha abathi bacela ukuthi nabo sike sizo introduce lo Noah's Ark kubona ukuthi ithini into yakho so sa organize ke a special day for othisha Yes. sacela umnyango wezemfundo ukuthi usilethele umuntu ozomotivate uthisha ukuthi une role ebalo yanganani ku society ngoba phela wonke ama professions avela kuthisha samema psychologist ubizochaza ngedepression othisha ngenxa yezinguquko ezibakhona nobuningi bomsebenzi nabantwana inhlobo abayiyona kuyenzeka babe ne depression lo dokotela ke samcela wavala isurgery wazochazela uthisha ukuthi I depression impawu mayisekuphethe ubona ngani nani iyalapheka kanjani Oh yebo. kwaqhamuka no correctional wakhuluma kena ngama anger issues ukuthi ungathathi ngolaka ekhaya kuhlamba umama uyamthola ngathi unezindlela azihambayo bese uvela uyamshayo lo muntu omsolayo ngoba into ezokwenzeka wena uzoboshwa Yebo. ufike lapha ejele usherishe iroom nalela phara bowungalibingile nokulibingelela endleleni basale labantu adu basola beyiqinisa irelationship yabo bazabashada uphuma wena ejele sebashada uzothini Yeah. babekhuluma ngama anger issues Yebo. so wakhuluma nowezempilo ekhuluma ngokuthi ayikho into ebaleke njengokuthi uzigade ukuthi udlani ngoba ukudla kuyayinceda impilo futhi ukudla kunomthele kuyaba nomthelelo okuyibulala impilo Yebo. njalo izikhulumi zonke zadedelana nokwa DSD wakhuluma ngezinto ukuthi nabo bayaba nezinto emindenini abangenelela kuzo Yebo. akungacatshanga ukuthi izingane kuphela abangasiza ngoba udlame likhona emakhaya umuntu angabangihambela ukuthi asabe Yebo. ngoba bakhonela ukuiza umthwalo emakhaya ngenxa izinkinga ezivela so le NPO yethu ebizwa ngo Noah's Ark Ministries iluncedo enganeni ekhulu iluncedo kothisha
kanti Yes. siphindeke at the end of the year sibamema abazali balezi ikole sizobachazela ukuthi sithini einganeni zabo ze kube khona ukubambisana. Oh yes. So into ke esikhathazile nengilethela yokuthi selokusaqala yonke le ubona nje nalento Ivele. yonke into esiyenzayo ivele emaphakatheni kusukela saqala asikaze sithola uxhaso. Yes siyazama uku-applya njengabantu bongephatho kwethu ngisho sithiwa sesenzele accountant eyodwa uma ngabe sihambisile thina okwethu noma kubonakala ngokokwendlela esenze ngayo ukuthi besifanele ukuthi sixhase kodwa nje asixhaseki. Manje I'm here to appeal to the body of Christ by madoda nangu umsebenzi Yes. uyeyela at the end of the day izofa lento kanti iyabonakala ukuthi njengoba umprofeti eqaleni wayekhulumile ine information which is going to be of use Yep. kulelizwe kakhulu kubantwana bethu Yes. ababhubha sibuka. Hey. Sivula kakhulukazi ingqondo ubumntwana angayongena entweni ngenxa yabangani kodwa abe informed etsheliwe ukuthi le iza kumosha lapha iza kumosha lapha iza kumosha lapha lento abazali kangoba encwadini kubhalwe kwathiwa it is the parent in the gap. So le ncwadi ingumzali ongena egaphini ukufida lezo zinto mhlawumbe umzali angazanga kunaka ukuthi azidlulisele enganeni noma mhlawumbe ingane umfana engazitholanga kubaba. Yebo. So nje sinalowo msebenzi esiwenzayo siyafisa siyathandaza siyanxenxa ukuthi kungeke uNkulunkulu aveze a good Samaritan. Yebo. Ngoba ngisho masipala bangakithi bayasimema. Yes. Ngoba bayidinga lento. Kodwa makufike ekuthenini ayixhaswa phela cha. Abakhiphi lutho. So nje we are praying for a good Samaritan. Umuntu noma abantu abazalwane uNkulunkulu angasike uNkulunkulu abathinte ukuthi ayibo lo msebenzi uyadinga ukuxhaseka. Yebo kuyenzeka mhlawumbe kusuma umuntu oyedwa khona udokotela endaweni oke wafaka into encane naye phela ngeke axhase yonke lento. Ukuya ezikoleni we need petrol ukuya ezikoleni abantwana uma sesibafakile lento esibafake yona sithenga ama incentives bese sishaya isithombe nomntwana ophendulile bajabula abantwana. Yebo. So yonke leyo nto ivela kuthina akukho into uncedo evela kubantu kanalapha esakha khona safaka isigxobo sakha iwindi house ngoba sisakha ikhaya. Kodwa amandla anqundekile asikwazi ukuqhubeka ngoba sifuna kube indawo labantwana bezokwazi khona ukuthi njengoba sibahlokozile ezikoleni umntwana onento ethile kwaze ukuthi i-social work iyafika izoservisa labo bantwana esiba identify ezikoleni. Yes. So nje sinayo ngempela inkinga. Sinayo inkinga. Ngiyakuzwa. Iyona into esilethela. Umsebenzi enwenzayo muhle kakhulu. Kodwa ke nawe njengoba usho istart saqala nje ngama-page awu-3. Yes, kwaqala nje ngama-page awu-3 yes. Kanti lama-page awu-3 lawa iyazi inkosi ukuthi ibekeni ngawo. Okusobala futhi ukuthi kunabantwana noma nje kuvele ngithi abantwana inkosi yabadinga. Yes. Ngendlela esimangaliso and lokhu ekufakile kuwena neteam yonke ke manje usubambisene nayo kuzosiza labantwana. Yes. And ngendlela engilalela ngakhona ingeyombuso le ndaba ye-kingdom lento le and manje uma ngabe kuukuthi ye-kingdom futhi okungesiyona yakulelizwe lelizwe ngeke lize li-understand mhlawumbe futhi kungakho nama-funds ningawatholi. Sekufunakala manje ama-financiers noma ama-funders yebo awe-kingdom. Yes. Awasembusweni abantu aba-understandayo ukuthi yebo sila emhlabeni njengoba nje sila emhlabeni sirepresent umbuso kaNkuluNkulu. Since sirepresent umbuso kaNkuluNkulu konke ukuthi umbuso kaNkuluNkulu sizokufanda. Sekuya ngomuntu nje ukuthi uthintwa uNkulunkulu ngaluphi uhlobo
ngiyakuzwa mina ngoba ngendlela engilalela ngakhona after senwatholile lama-funders nifuna ukuqhubekela phambili. Mase siwathole lama funders Yebo. sifuna ukuqhubeka ngoba phela abantu ezindaweni bayasikhathaza bayayithanda le program ukuthi nabo bayi-introduce ezindaweni zabo. Yebo. Sibuka ngathi singabantu abanomona mangabe singakwazi ukuphendula sifike kuloma provinces sizoyi-introduce le program. Kodwa manje ayikho imali. Ayikho imali. Yebo. So kanti makuvuleka indaba yezimali le program ingaze ibe khona countrywide ngoba akuyona iprovince eyodwa esapproachile. Yes. Kodwa ngama provinces ehlukene abantu ababona isidingo. Ngifisa ukusho ukuthi nabangakholwa Yebo. kumele bafake isandla ngoba lapha esikoleni zikhona nabezaba izingane. Qinisile. Okwesibili uma sithi ingane mayifunde ize ibe nesitifiketi Yes. asifike sibuyise zabazali kuphela ingane sikhuluma kuyona yonke ingane siyiqhuquzele ize ingane isibone isidingo. Oh yebo. Yes. And uma ngabe lezi ingane njoba sithi sizulu sibanjwa zimaphupho. Yebo. Uma lezi ingane zizongafundi zizophelela esidakamizweni and ke zigcine mhlambe zidala icrime. Zize na kuwe wena ongakholwa othi angiyinaka into yamakholo. Ngoba phela asifike sikhuluma inkolo lapha yana sifike sakho umuntu. Yebo. Simakhe spiritually. Simakhe nangokwezidingo simakhele ngisho ikhaya ukuthi understand wena mzali ubaleka ngana nempilweni yakhe. So ngalo ndlela nawe wena mzali noma ngabe ke uthi hayi mina ngikholwa kodwa ikhona indima le NPO eyidlala esikoleni ukuze ingane yakho ibe umuntu kusasa ingathatha izinqumo ingane esikoleni sisakhuluma bese uyabenefita nawe impela. Kanti futhi mangabe unganakile kahle lengane uma ngabe lento ingandi lizawuphusuka iphara lelia lizontshontsha kwakho. Yebo. Nawe ukhathazeke ngenxa yokuthi lo mntwana ugcine eliphara nje akabanga lipharela yena yedwa into yakhe ikhathaza wonke umuntu impela. Yebo. nawe imbala uzogcina usukhathazeka. Ngiyakuzwa ngoba usase uthisha namanje noma siwathatha No sengathatha imhlala phansi longa go. Yazi ukukhomba khona impela ukuthi i-teaching awuyenzanga nje by mistake. Wayenza ngoba kwakuwubizo vele. Ngoba ngisho kanjalo ngoba umuntu owuthisha ngoba efuna ukuyohola ubheka nje ukuthi mangisebenzele nje kwaphela inyanga ngahola wena ufike waba uthisha waphinde wakhathazeka ngabantwana okusho ukuthi wadlulele kufundiseni yingakho sewenza lo msebenzi owenza manje. Yebo nganaka ngekusasa lengane. Yebo. Ngoba eqaleni kwami ngize ngibhale ngangikhathazwa ngabantwana ofika umntwana ahlakaniphe eklasini ubona ukuthi lo mntwana uyakude kodwa duku uyambona akaseze esikoleni duku uyambona sehlele egethini dayisa amagwinya. Yebo. Manje ivela inhliziyo ebhlungu ngeke usamlanda egethini ngoba njengoba esegethini dayisa amagwinya mhlawumbe sekhulelwe. Ayikho into ozobusamnceda ngayo. Udayisa amagwinya just because sekufuneka manje aphile mhlawumbe aphilise kwayilengana ayikhulelwe uyisu iphikile you know. Yebo. Nale mali yeqolo mhlambe uyibona incane isidingo ziyakhula sekufanele phela azibheke naye senomndeni othile ongahlelekile uqalile. So lokho wayenza inhliziyo yami bebhlungu yiko ngangibile ekhaya ngifike ngibhale nje lezi zinto ezazingikhathaza. Hayi ngiyakuzwa mina inkosi ekubeke kuwena iyazi ukuthi wayikubekile futhi kuzophumelela. Bakhona abazalwane bayezwa futhi ngiyathemba ukuthi bazokuthinta bazoxhumana nawe ukusupporta lo msebenzi ngoba ngempela nje kube bekuwomunye umuntu beyothi awu futhi mina sengidlela nane pension yazi nje ngihlale phansi inkosi ayingiyeke kodwa kwakhona lokho nje kusukuma kukhomba ngempela ubizo lwani labo labantwana ngoba iyabathanda abantwana ngiyabona khona ufuna ukugoshwe. Yebo. Yebo angithi hayi ngoba ngisukunyiswa yipassion yes ikhona Yes. kodwa ngibona uNkulunkulu angilandelela
Yebo. ngoba ngathi njengoba ngisho mina ngase ngizihlalele ekhaya ngiziphumulele ngiziqhubeka nokubhala incwadi nakho uNkulunkulu esusa umuntu owazongikopolota ekhaya. Yebo. So kwafunakala mangisukume ke manje ngoba noma ngangiyikhahlela lento kodwa uNkulunkulu wagcina ekhuluma ke nakimi ngalento. Futhi okwangithusa kakhulu ukuthi awukho umnyango engafika wangichitha. Yebo. Iminyango ngafika iminyango ungathi bebevele kakade besilindile. Yes. So nje kwavele kwenzeka into engangingasena sithombe sokuthi ingenzeka. Ngoba ngangithi mina hayi iyabheda lento ngiyayiyeka futhi angifuni singikhathaze kakhulu. Kanti uNkulunkulu njengoba ngithi mina kuphelile kanti kuyena imakufanele iqale phansi. Oh yebo. Okusho ukuthi uma ngabe beyamkelile laba bonke lama department owawahamba nabo babona ukubaluleka. Into esisele nje ifinance. Into eseyisele manje ifunding ukuze kuzokwazi ukuthi nikumuveke. Ukuze sikwazi besimove ngoba nabo ezinye imember ze committee esisebenza nabo abanye bahamba beqithika ngendlela bengasaqhubeka nxa phela kunzima ufaka petrol zonke insuku uyosebenza into ungeke ubuye lo petrol. Ngiyakuzwa. Nazo lezi izindlu le site esinayo siyesaba phela manje undaba ukuthi angeke nayisiphuce mase kuphela iminyaka. Asinika le site so siyacela siyanxenxa ongenandlela yakunikela sicela nje asiphase ngomkhuleko. Unowas Ark Ministries wase South Coast. Yebo. Hayi ngiyakuzwa omunye umuntu angathi awu phela uma ngabe kwakhuluma uNkulunkulu then uNkulunkulu uyena ozokwenza. Omunye ngiyaza ngasho kanjalo. Eqinisweni ukuthi vele wakhuluma. Andeke manje wenze futhi ngamabomu ukuthi uzufike la njengoba usukhona la ukuthi nobe engayazi iNoah's Ark Ministries. Useyazi namhlanje. Yes. Njengoba seyazi futhi useyazi ukuthi ingani. Yes. Okusho ukuthi ke manje onakho ephaketheni usengaqala support. Yes. Ngoba before mhlawumbe singasho sithi abantu hayi ingoba bebengazi. Yebo. But manje ke sebeyazike. Yebo. Hayi kuyezwakala mhlawumbe ngoba uzowasho ama number nokuthi utholakala kuphi. Mhlawumbe siphinde sithi ungena nala ezincwadini. Angazi ukuthi ubuhlosile yini ungena nakhona. Ukuthi incwadi uyazithengisa mhlawumbe kuhamba kanjani nje ngazo. Uyazi incwadi ngoba yonke lento esiyenzayo ila kule ncwadi. Ngiyafisa ukuthi abazalwane eindaweni abakuzo kusemabandleni kuphi le ncwadi ibe khona. Oh yeah. Bayithenge for the churches. Yes. Nanokuthi naye uNoah's Ark siyafisa sabalale. Yep. Ezindaweni mase kukhona izimali asinqeni neteam ukuthi siyofika kuleyo ndawo mabeyifuna siyabatshela ba asinayo umona senze kanjani. Oh yeah. Lencwadi iyatholakala kumina iyathengisa. Yes. Kwamanye ama provinces ikhona nje gqwagqwa kuma but ngeke wenze into ngencwadi ese library. You've got to have your own book. Yebo. Mangabe nje uNkulunkulu ekubusisile you can buy lezi incwadi uthengele mhlawumbe unikele ngazo ebantwaneni esontweni nasebantwaneni abafundayo nje isikole umntwana ngoba imvamisa abazali uye ayithengele incwadi athi umntwana maseqala ungena esigabeni esithile athi ngicela ufundele incwadi ngoba nezinto wena mzali ubungeke uzisho le ncwadi yazisho iyazisho so ungafika wena mzali uthi so uyifundile uthi ya uzwile ngento ethizeni ngabe ukhona umbuzo ofuna ukukubuza ngoba phela abazali bayesaba ukukhuluma izinto. Yes. Kanti la sichaze nokuthi what pregnancy is all about kuye kwenzekeni siya detail kule ncwadi. So umzali ke angayinika ingane incwadi angayinika incwadi ayifunde ukuthi ke makhona umbuzo onawo ngoba abazali bayithenge athi ngifuna ifunda ayiqede bese ngithatha ngiyoyibeka ngigade nomunye mayithi idlundlu ngimnike naye afunde ngoba phela ikhuluma izinto on the father side ikhuluma izinto on the mother side ukuze kukhule a well balanced child. Yo kanti ke njalo incwadi zidlala irole enkulu kabi
kuningi esaye sikufunde njengoba usho nje okunye thina ngeke sakwazi ukukhuluma Yes. kodwa incwadi ngoba seyikhona ivele ikukhulume yona ivele ikhulume yona. then itholakala ngamalini nje yona le ngoba uthi yona futhi ebaluleke kakhulu especially this one Angithi ke lezi incwadi zitholakala ngo108 uma uzoyithenga wena wedwa kodwa uma kuzoba li-order iprice yehla uma mhlambe order about 50 books yep then iprice yehla ke obviously yes okay hayi kulungile yebo anganoma ufuna ukuchaza mhlambe nezinye noma no mhlambe angifuni ukuchaza ngezinye but incwadi esenhlizweni nami ilezi zombili yebo ethi let this bleeding generation le ngayibhala ngenxa yokubona ukuthi isizukulwane nesizukulwane ku-generation ne-generation izigaba ngezigaba abantu bonke banezinto abaphila nazo yep ezibuhlungu omnye unobuhlungu esekhoneni kusukela ezinganeni mawuthi uyaziqoqa uthi izingane zinezinkulu izinkinga yebo uye ebantwini abasha uzothothi nabo banezinkulu izinkinga uye komama different ngoba I did ilokhuzana i-research at large yes akomama thothi hey banezinto ezizidudla ezinye abathule nazo ezibakhathazayo yebo kanjalo nakubafana banezintwanyana zabezithile ezibenze baze baba yilento abayiyona noma bebengave kuyichoice yabo nako baba ngokunjalo kukhona izinto ezithile abathule nazo yes mhlawumbe omnye uthi nje ekhaya uhlukumezekile uyashawa umama akakwazi ke emaphoyiseni azomhleka you know yabo into ezinjalo so kufike kube ngabantwana abancane ngizisho izinto ezibakhathazileyo bese ngibeka possible solutions kube yintsha izinto ezibakhathazile ngokwe research engayenza possible solutions ekugcineni kanjalo omama ima challenges abawashoyo nababhekana nabanyongela ukuthi balukhuze baphumela obala ngawo ngiyawasho and possible solutions kanjalo nobaba kanjalo namasonto nakhona kukhona abantu abahleli phezulu kwezinto ezibakhathazileyo you know chaze ke possible solutions kanjalo so it's a rich book ngokwayo ukuthi wonke umuntu umthole njena nje khona into ethile okuyinkinga azukazukana nayo yebo ebekungathi bekungatholakala isixazululo ekugcineni kosuku sigcine siyigeneration exakekile omunye wenza lento ayenzayo nje ureact esimene esithile abhekene naso yes omnye uzofika emsebenzini abe rude kanti akaphenduli lengxaka yasemini uphendula ingxaka asuka kuye ekhaya you know impela nje zikhona inkinga ezigabeni zonke zempilo yebo so le ncwadi is addressing them addressing them ama challenges omama abangabafelokazi ama challenges ama divorces ama challenges ama single parents you know konke nje uthola ukuthi umuntu unayo inkinga kodwa inkinga imphethe usekhoneni ucabanga ukuthi nguye kuphela onenkinga so zonke lezo zinto out of research yebo zinama possible solutions amanye la ngiyamrefer umuntu eminyangweni o right la engafika khona athola isixazululo saleyo ngxaka abhekene nayo yebo khona nje nabazali abathi ngoba benemali umntwana mayethu leti challenge aflathi hayi wena avuhlupa amnika imali kanti umntwana befuna uthando umntwana benembuzo ethile befuna ukuphenduleka kuyo manje umzali akanasikhathi uyasebenza nayi imali agcina umntwana eyinto enemali kodwa engakhekile engqondweni ngiyakuzwa yazi uma ngabe nathi thina sizwe semnyama singabanakekela abantwana bethu yazi ngiyakhumbula ngisese kuyi corporate world nami umlungu bewuthi mawuthi nje umntwana ebeshiya yonke into phansi ufuna ukuzokulalela uthini because abantwana babathatha like
ngenye respect enkulu kabi Yes. for bona Yes. and okwenzayo nawe njengokuthunywa inkosi ukwenzela bona futhi abantwana uma nathi thina sizwe semnyama abantwana mase kukhulunywe ngabantwana singabuya sonke sihlale phansi sithi yini kufanele siyenze because ngempela abantwana bethu Yes. and ukusizakala komntwana next door nami sengisizakele njengoba ushilo nje wathi makusizakale yena naye inkosi izomkhulisa ngendlela emkhulisa ngayo uthola ukuthi noma mina sasizakalanga direct but ngandlela thizeni sengisizakele Yes. omunye nomunye asizakala nathi nje abantwana bethu mangabe singayikhuthalela into ethinta umntwana Yes. ngajabula kakhulu akhona ama kingdom financiers inkosi ebabekile Yes. azoyizwa le message kanti ke nje nomunye umuntu angaba i-kingdom financer noma ngabo bani eindaweni ezahlukene noma njengoba ushilo nje noma umuntu ongakholwa othuke ehlangana nale message athi mayeseyizwa besethi ayi cha ngiyafuna ukuthi ngisize la ngoba kungokuhle for umbuso kaNkuluNkulu kuzwakela impela Yebo. yebo mhlambe ama contact ukuthi ke manje ofuna ukukuthinta angakuthinta ngayiphi indlela Singekafiki nje kuma contacts ngisana le ndawanyana ethi yebo noma ngabe umuntu akakholwa yebo kodwa makusiza ke lingane yase next door yes lento izokwenza ba lengane ingezi izontshontsha yebo futhi lento izokwenza ukuthi lengane ingafiki la ngolunye usuku imkhuthuze just because ilambile. yes Uyazi ngaxoxa nje enye indaba mhlawumbe ngemvume yakho yebo impela ukuthi ngake ngathi ngivele esontweni one day ijule kabi lento engizoyisho ngangizivele esonto ngangena egarage angithi ngangena ngefront ngiflathela igate yebo ya mase ngingena ekhaya ngingena ngefront ngavele ngezwe khona into ebanda la mangithi ngiphakamisa amehlo amafastela ngithi ngavulile vele yebo kukhona umfana omile ngapha khona umfana omngibe bathi imali ma aunties kithi mina abantu abamthukile ngithi hayi imali ngishile esontweni ngingangilinda ngingena endlini yebo ngithe ngiyezwa phansi isibhamu siyawa mangithi ngiyabheka wasicosha umfana isibhamu bathi bahamba kancane baphuma yebo ngisene shock ngisabambelele edlokuzaneni ngithukile yebo babuya abafana uma bebuya labafana bathi kumina ma-aunties asicela ukuxolisa hawu ngoba kuyona indlela okwenza imali le cha ingxaki yethu ukuthi saboshwa uma siboshiwe asikwazanga ubuyela kahle emphakathini ngenxa yemisebenzi yethu kodwa siya understand bakuyona indlela yokuphila lesicela uxolo hey bakithi yebo bahamba abantwana ngangaphuma stile emotweni ngisathukile babuya ngathi hawu Nkosi yami bashintshile umqondo labantwana ukuthi simiyeka kanjani lo msisifike kuye uma befika bathi abantwana ama-aunties yebo sicela ke manje ukuthi sizicelele ukuthi ungasikhohle emkhulekweni yakho hey ngoba lempilo esiphilayo asifuni nathi siyathanda ngolunye usuku sizibone sibuyele emphakathini sicela usikhumbule emkhulekweni yakho yeah manje angithi mawuthukile nengqondo ayibuyi nendleba yizwa kahle yeah ngathula angithi ngisathukile kwamina yeah bagcina sebesithi ma-aunties bahamba abantwana bangahambi yeah ma-aunties baqhubeka kuchaza omunye ngase ngithi hayi abantu abami ngizonikhumbula emkhulekweni ngoba bathi siyathanda nathi ukushintsha sibuyele emphakathini siphile njengabantu bonke manje lento sengibuyele ezingqondweni sekudlulile ukuthuka yebo kwakho into ethi hayibo kanti nombulali nomkhuthuzi unayo into ehalile ukuthi angaba ngumzalwane at some stage unayo inhliziyo efuna ukuphenduka unayo inhliziyo engaqicela uxolo yebo ngamanga xa ngoba leyo nto ngaze ngayisa ephepheni kwi Daily News ikhona nje ngazi noma isavela yini isihloko sakho sithi ama murderers aphakamisa izandla surrender
ngenxa yemisebenzi yayo imisebenzi yabo emibi bese kuyachazwa ke istory song how it happened. Yeah. So ngiqonda ukuthi ngiqonda ukuthi mzalwane wami abantwana njengoba sibakhela uNkulunkulu ezikoleni. Yep. Leyanto ingamnceda umntwana noma ngabe sefikelwa inhliziyo kuba ngusikhotheni kodwa ingqondo yakhe iguquke kulokho abekade ecabanga uba yikho. Oh yebo. Hey cha impela istory sijulile kakhulu. And ungathi ukhuluma into engekho kanti ngempela ukhuluma into eyaziwa wena. Ikhona futhi ikhona nasemaphepheni ke. Yebo. Into ethi Pastor Irene angazi yabona nje umuntu ozogooglisha. Yebo. Angayifica leyo nto ngoba ngayisa ephephandabeni. So nje ya hayi siyayibonga Nkosi uma ngabe kusesena abantu abanjalo. Ngiyaye ngithi ke nje mina futhi mhlambe ngenzeka nawe uzwa nje le channel uthuke wahlangana mhlambe netitle wathanda wabukela sesikhulumile konke mhlawumbe akakamamukeli kuJesu Kristu abe inkosi nomsindisi sokuphila kwakho. Usesenethuba uyabona nje uma ngabe usaphila usesenethuba lokuthi ungamamukela umthathe ngempela abe inkosi nomsindisi uyokwemeka kokuningi uyosinda nje kokuningi futhi angathi nje kukho konke uyophepha uyothola ukuphila kwingona phakathi thatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Sibongile nje kakhulu kuningi okukhulumile okuhle ngiyathemba futhi ukuthi kuzwakele abanye futhi basazolokhu beqhubeka nje bekuthinta mhlambe ke futhi uma ngabe usuqedile uyosipha nama contact uthi utholakala kanjani mhlambe futhi namazi okugcina. Yebo. No ngifuna nje usabalisa umzalwane wami ngendaba yokuthi kubalulekile ukukholwa. Kubalulekile ukukholwa singakholelwa isonto. Yes. Kodwa sikholelwe thina ukuthi sibe nobudlelwane noNkulunkulu as individuals. Yep. Ngoba not so long ago bekungo 2020. Yep. Bekungo 2020 ngoFebruary. Ngathi ngisihlalele nje endlini kwangiphinda futhi. Hawu. Lokhu ebengikubalise eqeleni kwakungo lokulungisela nje ibuye. Okay, yes. Lokho ebengikusho into eyenzeka ngo2001. Yep. But something similar to that happened ngo2020. Njoba ngisithi nje uma uphenduka fanele wazi ukuthi awenzele umfundisi ifavor. Yes. Kodwa wenza ukuze ungene kulawa mazwi kaDavid lapha ethi uJehova umalusi wami. Hey. Uzifunela umalusi isecurity eish engakhokhelwayo. Ezokugada ubusuku nemini. Yebo. Mina ngathi ngihleli nje endlini ngidlalele nje endlini kushisa. Yebo. Ngathi ngiyabona kungena umfana opha mhlawumbe ko18 to 20 years. Lo mfana kusemini phako 11 umfana ufake la lento le efakwa izigebengu into eveza amehlo ibaraclava into eveza nomlomo. Yep. Ngale ekitchen angithi ngihleli ngase dining room ngale ngase kitchen kukucashile. So ngihleli ngapha liyashisa ilanga ngivulile nje ngavula nebhegla ngathi kwakutheni ngalola ngoba ngivamisa ngivula umnyango ngayivula ibhegla. Kwavele kwangena umfana. Yep. Umfana ophako mhlambe ko18 to 20 years unomzimba nje omncane. Yep. Uma engena lo mfana ungena uphethe ummese omude ocijile. Lo mfana athi mayengena ajikele ngasefridgini. Angithi nangihlele dining room athi lo mfana abeka umunwe emlonyeni athi athi angithule ngingamemezi. Yep. Ngalo sikhathi uza kumina ngila dining room uphethe lo mmese. Yep. Hayike ngivele ngingathiwa wona ngimemeze ngithi isigebengu nasi isigebengu. Aqonde kimi umfana. La ngibeke ilaptop la ngibeke ifone. Aqonde ngqo kumina umfana ngisukume athi umoya ongcwele yabona ke bamba isandla. Yep. Esiphethe isilimazo. Yes. Afike kumina sijijisane ngibambele isandla sakhe. Yep. Sijijisane ngiye ngiyowa. Uma ngiwa
lo mfana asebenze angithengize ngisibambile kanje Yeah. manje lo mfana asebenze lesandla sakhe ukuzama ukugwaza kusho ukuthi wayifuna inhliziyo kahle kahle manje nxa uthi ngisibambile ngasithi Yebo. alokhu agwaze lapha yabo khona istretch nje sila agwazela ngaphezulu kwehlo agwaze uzama ukwehla manje akufikeki agwaze ezogwaza la khona inxeba nje elila kodwa akade ayichana inhliziyo Yebo. ngamemeza I think kwaphela about mhlambe 5 to 10 minutes ephezulu kwami ezama ukugwaza kwase kugcwele igazi laphansi ngithe ngiyambona umfana uyasukuma uyangishiya uhamba kancane uyophuma eminyango manje uthi umbuzo wami uma bekungethixo kuba no wangisimphisa I was alone ingane sesikoleni if ever bengingena uNkulunkulu intoni lo mfana ebingamvumi bafika enza qede waphela ngithi zibiwe izindlu zethu zine privacy akululanga kubiye nase front akulula umuntu angene you know out of fear nokufuna protection ngithanda ukusho ukuthi without God you are not protected yebo qiniso lelo without God you are not ngoba nakuba ngiyaphila mina yebo I owe God ukumbonga ngoba nje zombili lezi zinto engasinda kuzo I can only say it was only God kunjalo yes njengoba usho nje amabonda ungaba nawo impela uthi for security amabhagla ungaba nawo but uma ungenathixo khohlwa ungathi unobonda igate ulivule uthi ngalelo langa wazi nawe ibhagla wayivula kanjani ungathi unayo uyivule so manje sekufunakala kubonakala amandla akhe ukuthi nangu kahle osivikela onamandla ngoba phela noma ngabe kunjani uyozela ulale yebo ngale nkathi ulele khona ongalele you know so ke kubalekile ukuthi ke ngale nkathi wena ulele kube khona ongalele on your behalf yebo njengoba lithi izulu lenkosi ngoba kozela kalala umgcini kaIsrael so mina kulezi insuku ngibona sengathi inkolo sidinga ukudlula ekuthinini ngakholwa ngasesontweni kodwa ukholwe for your own good for your own benefit kunjalo ngoba umethu David uJehova ungelusile yebo so sikholwe nje nokweluswa athi umhlabeleli ngiyagcinwa noma kungathini esandleni somsi yebo you know ongozeli ongalali hayi wakhuluma amazwana amandla hayi wasivuselela impela wasivuselela kakhulu siyabonga lobufakazi futhi siyambonga umoya ongcwele ngoba uyena okukhumbuzile amsho nawe usuke endlini nawe into ongazange uzayicabanga ukuthi uzofika uyikhuluma yebo ngoba inhliziyo yami ngisuke endlini beyifuna nje ukuba straight kulento yokucela ukuthi abazalwane abafaki isandla yebo ukuze lenqola iqhubeke yebo impela ngoba phela sowuphelile u7 years unyanga ka7 silokhu saqala sishaya emaphaketheni siyahluleka so uNkulunkulu sekumele ngempela uma kunguye asuke umafakazi ngokuthi athinta abantwana bakhe yebo hayi wena sewuyidlalile yakhe role uzawafika la nami nakho ngidlale yami nami role nje ukuthi izodlula manje ebantwini bese ke manje nabazalwane la bezobe sifikele kubona nabo futhi kumele badlale yabe role and kulula ke nje ukufanda lo msebenzi qhubeke phambili yebo ama contacts njengobuke wacela yebo ithi 083 amen 74 33 812 ngicela ukuyiphinda ngithi 083 74 yep 33 812 yes bangakuthola kuphela kulawo manamba bangangithola ikhona nenye ethi 083 yep 7111 935 083 7111 935 yebo kanti ngikhona ke na ku TikTok Undukude 56
Yes, TikTok Ndukude 56, Facebook Irene Mingwa. Oh yebo. Yes. Hayi. Yeah, angazi noma ngisho email. Yebo ngayisho ne-email futhi ya. I-email ithi restoration.dev ongu-dev .ent@gmail.com. Cela ukuyiphinda. Yeah. restoration.dev .ent u-ent lo ka enterprise ent @gmail.com. Oh Yes. yebo. So ngithola kulezo inamba umuntu mayengangitholi angadikibali afake imessage ku WhatsApp. Oh. Inamba eWhatsApp awu ilegcina ngo812. Oh yebo. Yes, yona ke ewasemnaki ngobe sengiyabuyela ke kumuntu ke mangabe efake WhatsApp. Yes. Yo. Hayi ngiyakuzwa yebo umsebenzi lo owenzayo omuhle kakhulu. Ngokukholwa nje abazalwane ngempela futhi bazonikela. Yebo. Khona okuzokwenzeka. Khona okuzokwenzeka. Yebo, siyayibonga nje Yo. Nkosi. Bheke phela umuntu usehamba ibanga elide kakhulu. Asimkhola uThixo ukuthi nokuza la. Yebo. It was through his guidance. Amen. Yebo kunjalo. Eh. Kunjalo uqalile umsebenzi uyoqeda Uqalile umsebenzi. into futhi ayiconfirm ayikhulume kuwena kanti akazi uzoyiqeda kanjani. Uyazi yena. Oqalile umsebenzi wazowathuma abaprofeti sengihleli phansi Yebo. ukuthi angiqhube manje kanjani. Angeke aphelele endleleni ngokukholwa. Yebo. Ngokukholwa. Yes. Soqhubeka sithandaza uNkulunkulu aqhubeke nokwenza umsebenzi. Yebo. Hayi siyabonga. Ngiyazi iBhena ivelanga kahle but izovela bazoyibona ababukeli isivela kahle ke. Yes. Ngiyathanda nokuveza nje incwadi ezinye zikhona. Yebo kulungile. Khona incwadi ithi my needs your needs. Zikhona nezesixhosa. Yebo. Uphina lonwabo ziningi nje ngiphethe just a few. Kodwa Oh. ziningi umuntu ma sesixhumanile khona incwadi ayifunayo. Yes. Ngingakwazi ukumnika. Oh yebo. Ngiyakwazi ukumtholela yona asho ukuthi ufuna yipi. Uma ngabe ungena ku Google uma ufuna ukuzibona zonke kuthi Restoration Development Enterprise. Oh. Restoration Develop Enterprise. Uma uklikhe lapho nje ku Google sizovela zonke ke incwadi zami. Oh, ngena ku Ngoba website ziningi, lapho over 20. ke. Oh, Yes, ziningi. ziningana. Kodwa ke hayi ukuthi ziningi, some of them ngama translations. Oh, okay, siyathola. Yebo. Yo. Hayi siyabonga. Ngiyeza ukuthi uthe eqaleni owakutranslateela encwadini wayisa kwisiZulu ubabu Ntuli. Yebo. Oh. Umbhali nje odumile. Odumile sakhula nathi safunda incwadi zakhe ngiyakhumbula. Yebo. Waba nomona ethi ngifuna ukuhambisa information only to the English speaking people. Thini ngesizwe sethu. Hey, yebo. So wasevele kuthathela kuyena ukuthi I translate incwadi ethi sibuyisela isisekelo silahlekile. Yebo. Ukuthi wayi translate lethi Restoration of the Lost Foundation. Yo. Hayi kuzwakele konke inkosi ekwenzayo is for our own benefits njengoba sila emhlabeni. Ithinte wena ngoba ifuna ukusiza thina. Ithina okufanele siparticipate kukho konke nje. Kunjalo. Cha kuzwakele ma. Yebo. Kubongile kakhulu ithuba engiliphiwa ile media. Yebo. Kota to media. Yebo. It has been quite a distance. Ukusuka lela ngisuka khona. Yebo. Ngihambe ngendiza ngakhokha. Sazophinde ngibuyele emva ngikhokhe kodwa inhliziyo yami ingiholelela. Amen. Ukuthi angizela bakhona nasemakhaya abantu abanazo lobuxhakaxhaka. Kodwa inhliziyo yami ithe angizela. Yebo. So ngiyambonga uNkulunkulu ngiyamkhola ukuthi ngokuza la Yebo. khona azokwenza. Impela kunjalo. Sayibonga nje Nkosi. Iyona eyazi konke. Thina okunye sikwazi. Yebo. But siyabonga nje ukuthi uhambe kahle wafika. Siyakhola futhi ukuthi uzobuyela emuva nje uphephile. Yebo.
nje neimpendulo mhlambe nempendulo. yebo Yo. zikhona yebo mhlambe ke manje ngizocela ukuthi sivale ngomkhuleko Yebo. yebo ngizocela nje kube wena yebo amen Uyathembakala Thixo wethu onamandla onke. amen Wena usigcine kwaze kwaba lapha. yebo Wena Nkosi unezinhlelo ngeimpilo zethu. yes Khona indawo ephakeme osibizele ku. Sibulela Nkosi uthando lwakho. Yeah. Ngoba nakuba sikhona kule ndawo kungenxa yothando lwakho. Yes. Baba ngihambe ngaphepha ngazofika kule ndawo kungenxa yothando lwakho. Yes. Ngakho baba sengikhona ke kule ndawo uNkulunkulu ongcwele busisa Nkosi lesi siteshi Thixo wethu omhle Amen. ngegama lika Jesu bese kuthi baba nako ngokukhulunyiwe Amen. uNkulunkulu ongcwele uphinde uqhubeke ukhulume Yes. nabantwana bakho abazolalela uNkulunkulu ongcwele ukuze ba-acte upon lento Nkosi wayibeka Yeah. ngoba ufuna ukuthi sabalala igcwala isizwe sonke ukhulumile baba ngomprofeti wakho ekuqaleni wathi lencwadi is going to help this nation Yes. baba ngiyalindela ngesineke yebo noma Nkosi engasekho emhlabeni waprofeta ngaye kodwa siyalindela ngesineke amen ukupheleliswa Nkosi kwesiprofeto owasikhuluma Nkosi ngomntwana wakho uNkulunkulu ongcwele uthathe Nkosi udumo yes nasemini maluze kuwe egameni lika Jesu amen. amen and amen siyabonga kakhulu ngomkhuleko inkosi igcine iqhubeka ikusebenzise ma konke nje kube impumelelo so release ama blessings ngegama lenkosi uJesu Amen. siphinde sibonge nasemakhaya kuyindawo zonke inkosi ingcine nibusisa sithanda indlela esimangaliso ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo amen Amen.